أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathanda. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Hey bafowethu, ngithi anginixwayise nje bafowethu. Hey bafowethu, konakele ezweni. Yabona le verse le engikhuluma ngayo ku-Quran, iverse ebaluleke kakhulu umdali asixwayisa ngayo. Muslim or non-Muslim, kodwa kakhulu. Ngikhuluma ngabantu abangawona ama-Muslim, nalabantu abangama-Muslim abanayo lento le engizokhuluma ngayo, ngoba ngiyazi bakhona abanayo. Ngikhuluma nge-insurance, ngikhuluma ngomshwalense ngesizulu. Bafowethu, uthi umdali la, ash-shaytan, usathane, the devil, ya'idukumul faqr, uyafika akuthuse ngendlala, akuthuse ngenhlupheko. Uthi lapho usuvevezela khona, usungena kuJune July, usuthukile, usathane bese kuhlebela ukuthi wenze izinto ezi-wrong. Lalelani ke bafowethu, ningilalelisise. Ungawuthatha umshwalense wemoto, ungawuthatha umshwalense wendlu, ungawuthatha umshwalense wesibhedlela, ungawuthatha umshwalense we-legal protection, we-lawyer. Ungizwe kahle. Umshwalense wemoto, umshwalense wendlu, umshwalense wesibhedlela. Kodwa ungawuthatha umshwalense wempilo. Do not take life insurance. Ngoba once waba ne-life insurance, angithi ngapho usendlaleni uyahlupheka. Uyafika usathane kulo muntu lona okukhavile kule life insurance, lo muntu obhadalayo every month. Afika usathane athi lalela-ke, yabona mawususa lo endleleni iyaphela inhlupheko. Awucabange nje uzothola u3 million ngaleli khanda lalo mjida lo, ngaleli khanda lalo mfazi lo, ngaleli khanda lalo mntwana lo, ngekhanda lika-auntie, ngekhanda likababa, ngekhanda likamama, uzothola u3 million. Susa lento endleleni uzokhala kudlule. Awungizwa kahle ema-Afrika. Ngithi mina, wathatha umshwalense wempilo, usuyafana nemvu yomhlatshelo engahlatshwa noma inini. Angikuphindele. Wathatha umshwalense wempilo, usuyafana nemvu yomhlatshelo engahlatshwa noma inini, ngoba usathane usethuse lo okukhavile, okuthathele lo mshwalense ngendlala. Manje usathane uyamtshela ukuthi ukuze indlala iphele akabulale wena. Mina ngeke ngakubona lokho kwenzeka phambi kwami. Umama ehleli nobaba emotweni. Ngizwa kahle. Umama uhleli ngapha kwa left, ubaba uhleli ngapha kwa right, uyashayela. Kwafika abantu badubula ubaba. Lo mama lo, mase beqeda ukumdubula lo baba, akazange amemeze, akazange ascreame. Ngimbhekile, simbhekile sibaningi. Wavele wathatha lo baba lo wamlalisa la esifubeni sakhe. Angithi kulavele esifudumala khona kuzo le ifuba lezi ezisibulalayo. Angithi khohliswa yizo le ifuba lezi kanti usuyahamba emhlabeni ngenxa yani yomshwalense wempilo, ye-life insurance. Wamlalisa la esifubeni, wamklinya, esedutshuliwe, sebebalekile laba bamdubulile. Ngiyabona lo baba besaphefumula, wamklinya lo mama lo baba lo. Simbhekile ukuthi uyamklinya. Uthe mayesebona ukuthi namba abantu manje sebeyasondela, wakhane memeza, wakhane screama, wakhane banga umsindo.
sengathi kwenzeka ingozi kanti yinto vele ade ihlelwe uye ngoba umqedele simbhekile. Futhi mina mayembamba la entanyeni ngithi mhlambe uzwa ipulse ukuthi usaphila yini sekhona kanti hayi uyamklinya uyamqedela. Vulani ingqondo ke bafowethu, vulani ingqondo ke izingane zakwethu. Khohlwani umshwalense wempilo ngoba umshwalense wempilo iwona usathane awusebenzisayo ukuthi abantu baphenduke babe izimvu zemhlatshelo ngenxa yokuthi abantu bafuna ukuxosha ikati eziko. Ungizwile ke ungetshe. Bawungasangizwanga manje ngeke uphinde ungizwe. Ngithi mina kuwe waba nomshwalense wempilo. Sambona usisi la ehamba amakhotha ebulele ngiyacabanga 7 yama members omndeni wakhe, amalungu omndeni 7 esebabulele egijimise imali yomshwalense. Wayehamba amakhotha la simbhekile. Vula amehlo ke ema-Afrika. Vula amehlo kumuntu wakithi wasemzansi. Basobhi life insurance. Sathane uyafika kuthuse ngendlala ebese kwenza izinto ezirong. Sengathi umdala ngasivula ingqondo asivula amehlo wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.